as ama-fans kumele sikhulume yale ndaba le yabo esinayo right now. Orlando Pirates ine-striker eziwu-4 lezo iy'striker lezo uTsegophas Mabasa beno-Evidence Makgopa mase kubuya umfana lo uBoitumelo Radiopane mase kubuya uZakhelele Bhasi. Siyibonile igame ade sidlala izolo sidlala against iMarumo Gallants. It was a beautiful game. The boys badlale kamnandi izolo niyibonile imatch iphele ngo-8-1 yabo. And the striker sethu kuleyo match leso score 3 goals sishaya i-hat-trick yabo. Our top goal scorer ku-Orlando Pirates this season so far uMakgopa onamagoli amangaki onamagoli ayi4 yabo. And ama-matches asewadlalela uMakgopa maningi kakhulu ukuthi angaba na4 goals. And lonto iyakutshela ukuthi kahle kahle ku-Orlando Pirates inkinga ikhona yabo phambili. uMabasa udlala igame eyodwa izolo wakunikeza amagoli amathathu. I feel like uMabasa utshela ucoach ukuthi kahle kahle wecoach njengoba ungihlalisa ebenchini akumelanga bengihlele ebenchini yabo, akumelanga bengihlele ebenchini, kumele ngabe ngiyayiqala igame yabo. But inkinga ilanake labadlali labo badlala ngendlela engafani. uMakgopa abantu abaningi bamthandela ukuthi uyi-hard worker because uyakwazi ukushaya i-pressing yabo, uyakwazi ukushaya i-counter pressing, yona into good yona medlala namathima akwazi ukudlala ibhola at the back. uMakgopa leso striker lesesikwazi ukufakile i-pressure kuma-defenders nama-goalkeepers ukuthi benza ama-mistakes masithatha lelo thuba ashaye igoli yabo. Mase kuthi uMabasa ile striker lesi ongasibiza njenge-sniper, i-striker lesi singacabanga kabili mesifike eboxini siyakhahlela yabo. uMabasa uyakunikeza amagoli, uMabasa uyayenza nje ukuthi team iwine yabo. Umudlala noMabasa udlala nomdlalo owazi kahle ukuthi ubeke yena phambili wamnikeza iservice. Ngiyaza washwebe kalula amathuba akhe yabo, ize shweba uyabona ukuthi indlela shwebe ngakhona ubefuna ukukora yabo. Mase siza kuMakgopa, uMakgopa ile striker lesi esidlalisa i-team yabo, siyayidlalisa i-team yabo. Lo mjide lo once mephethe ibhola adlale mase ungena ispace aphuma ispace mase bayampasela ashaya inqaba. And lonto leyo Orlando Pirates at the moment uma usubheka indlela edlala ngakhona ungathi lento okwamanje ayisebenzile yabo, ayisebenzile because mesifuna ukuya phambili sidinga ama-wins, sidinga ama-goals sidinga ama-goals phambili. So mesinomdlalo njengoMakgopa ongakwazi ukwenza lento le ukuthi mefike ebhoxini akhahlele. uMakgopa mefike ebhoxini bonaka indlela adlala ngakhona uMakgopa mefike ebhoxini akenzi nemali angabe uyayenza, uvela acabanga ukuphasa and akusiyona i-mindset e-right leyo for i-striker. I love this guy. He's one of the best players now yabo. uMakgopa bethu uMakgopa Doski bethu ngiyamthanda lo mjede, but mefike ebhoxini awuthi angaya phezulu le yabo, laba bamtrainayo bamkhiphe le mindset ukuthi mefike ebhoxini aloke iphasa because ayikho right yabo. Bamkhiphe lo mindset because striker sidinga striker njengoMabasa, striker esifike ebhoxini sikhahlela impela. But inkinga ngoMabasa ilana, inkinga ngoMabasa uMabasa udinga i-service. Ku-Orlando Pirates awukwazi ukudlaliswa uMabasa umdlaliseni umfukengisi number 10 umfukengisi number 10, udinga a-proper number 10 uzokwazi ukunikeza i-service yabo. So lo mjida lo ubedlala nobani izolo, ubedlala nalo out lo uDlamini uyena umdlali okwazi ukunikeza i-service, wena umdlali oyibuzelayo. uDlamini nje uyakunikeza mfethu i-service yabo, wena striker oyibuzelayo uma kuthi uyaboza. So siyibonile izolo i-improvement esiyibonile lapha kuma-forwards wethu. Kuma-forwards wethu siyibonile i-improvement ukuthi kahle kahle cha siyamdinga umuntu lapha olidala ebhoxini yabo. Ngokwakho wena ubani umdlali ongamdlalisa between these two players, who is that player odlalela mnandi yabo. Siyeke nje ukuthi uba uscorako ubani odlalela mnandi yabo, but mina ngamqalisa uMabasa bafethu mase siba neVAR because amagoli akwinele game. Yes ukudlala kahle ungadlala kahle but amagoli mfethu wona akwinele game. Noma ungahamba uyephi